Ngiyaphila. Ngiyaphila ugama lami uDanko. La kugama bani? Mina ngu-Anel. Uhlala kuphi? Ngihlala eThepisongo. eThepisongo. Ayifile Anel, yazi ukuthi sihlangane la mfethu. Eish, ngisifunela umuntu nyana ba. Angazi ukuthi mhlawumbe wena nje ungakhona ukuthi uthatha le role na. Uzifunela umuntu nyana? Not umuntu nyana hle ngisifunela umuntu. Oh. Ngisifunela umuntu ngizombiza ikhala yabo. Okay. So angazi ukuthi wena ungakhona ukuthi uthathe le role na. Mina inkinga yami ukuthi ngifuna umuntu o-short. O-short? Yebo. O-short? Yebo, mfishane. Awu-short? Hayi umude. Ngifuna umuntu omfishane. Oh, I feel. Omnyama. Okay. Yeah. I feel. So ngangitshela ngawo yini lento yenzayo on the daily basis. Mina ngiyafunda. Uyafunda? Uyenza i-course yakho? I-HPO. Oh, okay. Mina ngiyasebenza mama. Usebenza phi? Ngi-management construction. Oh, okay. Uhola malini? Malini? Asithi angeke ngikunike i-exact amount ne, but at least I can say it's below 15k. Manje uzokhona ukungimaintaina? Ukumaintaina ngizokhona depending ukuthi ama-demands akanjani. Mina-ke ngenyanga ngifuna umuntu ozongibheja nge-2,000. Nge-2,000? Okay, so wena mangibheje nge-2,000 ane like i-support le or maybe izinto lezi i-benefit engizoyithola kuwo yini beside ukuthi lezi avele zazi ayikho phela uzoyithola. Angithi mina nawe sobe sijolo. I feel. Unayo imoto? Imoto? No, anginayo manje. Awangathenga imoto? Awangathenga imoto? Oh, I khana ngithola manje lesibani, but I'm planning. But uzoyithenga? Yeah, I'm planning to. Because mina ngifuna umuntu ahamba ngenyawo-ke anyway. Yeah, so I feel. Angizothola. But by the way, i-favorite car yakho imoto enjani? I-X5. X5? So let's take ngathi uma ngithola manje la saphuma ngayilanda le X5 ungahlala nawe? Ngizohlala nawe, ngithi uzokwazi ukungenzela yonke into engiyifunayo. Ngicela ukuthatha isandla sakho nje kancane. Ne. Feel. Mnandi mina. Nawe wow. Uright ngami? Ngi-right ngawo. Ngiyanele. Angifuni mina ihagi. I-right ukuthi sibambane izandla. Because what if ngizovula ngimangivula la kanti akusiyo umuntu engimfunayo. Ikhisi ke yona. Siyabonga. Ufila kanjani sister? Ufila ngathi my brother iyona i-out le oyibhalele le show ukuthi umthole? Yeah, ngifila ngathi uyiyona but ngifuna ukumbona because mina ngifuna umuntu onemali. But naye since ashilo ukuthi unemali ke which means sohambisana. My brother, usatisfied ngokumthinta isandla, ufuna mhlawumbe ukumthinta inoel ubone ukuthi umuntu wama-weave or umuntu kanjani. Wena ucabanga ukuthi my sister umuntu kanjani njengoba uthi ufuna umuntu onemali? Mangicabanga sister ne. Umuntu right yabo. Just ukuthi I can say umuntu lo uthanda ukuthi aphume yabo. Akathandi ukuthi enhlekele mise ukuthi akathanda ama-introvert. Akuthanda ukuspoil my sister. And if uthanda lezi zinto ezinjalo ufika endaweni right. Yabo. So i-second date ima ukuthi niyabonana manje nizoya kuyona? Yeah, singaya kuyona. Usho sister? Ngisho. Awufuni ukumthinta futhi? Mthinte noma ikuphi? Mthinte ube sure ukuthi lo muntu lona sandla si right. Si right sandla. Simini size right. Siminimal sandla. Ni ready ukubonana? Sa ready. Izandla ekhanda. 3 2 1. Ha. Yaw. Inkosi yami bakithi. uNkulunkulu wanginika umuntu wami. Just ukuthi asikiss my sister nje. Awusasume sibone height. Yo ngiyaqolisa nje. Ngiyaqolisa nje njenge height but singa compromise ngisho. Okay. Feels like phansi. So yini into longitshela ngayo nje. Hayi ke into ngizitshela ngayo. Umuhle.
Ngiyabonga. Ngiyaqala nje ukubona umuntu omuhle njengawe. Nawe handsome. Ne? Ngiyabonga. Kodwa mina ngithe ngifuna umuntu oshort. Umuntu short nje uNkulunkulu sometimes angeke akunike exactly lezi zinto esifisayo, but you have to compromise. Kodwa nginankinga-ke sesingaya kwi-date. Sobona kwi-date ukuthi kwenzakalani. Thatha isandla sami, my love, siphume kanje. Sibongile.